Hi there, Sanibonani, Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesithembu kanye Nezingane Zesithembu. We guys, kunesiphithiphithi esazokwenzeka. Niyakhumbula ukuthi before kuphela Izingane Zesithembu kanye noThando Nesithembu, uMayeni wathi ucela ukubabona ogeli odade before kuqalwa kukhulunywa into e-serious neyaphambili. Ngapha kuThando Nesithembu uthi uMaCele akeze unumber 5. Sesizobukani-ke manje? Ngale sizolindela ukuthi sizobona uSibindi efika noTirelo kuMayeni. Ngapha kuThando Nesithembu silindele ukuthi sizobona uMakhwela kanye noMaCele. Sibonile ukuthi yeza intro, sabona uMaCele ethi hawu kwase kuba ngathi-ke kwenzeka umnakwethu. Wabuza kuMayeni ukuthi sekhokheliwe yini. Nakhu-ke okunye okuye kuvele ukuthi after kukhokhiwe or ilobolo kuba khona umkhehlo. Into esiyilindele-ke ngiyasho ukuthi izinto lezi esingayibala ukuthi siyilindele ukubona ukuthi ilobola celebration or lobola negotiation, siphinde sibone umkhehlo, isiphithiphithi we guys. Ngale kuMpilo sizwile ukuthi kuze umemulo. Ngapha uMayeni ulindele ukuthi ahlangane noTiritiri. Engizokwenza-ke ngizoqalaza kancane ngi-confirm ukuthi umkhehlo uba umcimbi okanjani, ome kanjani. Enye-ke into engeke ngisho, imicimbi le yesiZulu ihluka ngey'ndawo ngey'godi. Khona ezinye izinto esezenziwa manje ey'edwayo, khona ezinye ezenziwa ngendlela yakudala. Kodwa sikubonile ngathi niyakhumbula nibona ukuthi uSine nange uhleli phansi and la uSine ehleli khona phansi kunemali ebala phansi, ngase ngithi shuthi uSine umkhongi ehamba kanye noMaCele. Yizinto-ke lezi esiyilindele ukuthi sizoyibona kuThando Nesithembu. Engikuthanda this time zonke izinto bayisondeza eduze. Njengamanje iyezwa i-intro kaMakhwela and sengikhonfemile ukuthi uMakhwela ushadile. Uma ngakhona uthi fix mina ngizokunika imali, sinike i-proof yokuthi uMakhwela ushadile, ngizokuleza. Kodwa nina niyangirobha, ngifike nginitshele ukuthi into seyenzakalile, ngithi mhla ivele izovela nini. Mase isivelile anisasho ukuthi hawu siyibonile. Okwamanje-ke ahlale silindile. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga angiqedi. Ngizolobe.